Sanibona bafethu, ngiyathemba ni right. Ngizofonela futhi laba bamagaraji la. Into engizoyenza-ke ngizokwenza into ehlukile, ngizovele ngikhulumise kwentombazane. Khona bengeze mhlampe ukuthi benakhe. Awuthi ngizame ngibone ukuthi ngizokwazi yini. Hello, bhuti njani? Ngiyaphila sisi kunjani? Ngiyaphila nami. Bengikade ngibuka la izinto eniy'phostayo egaraji lenu. Yebo. Khona imoto engiyibukile manje siyifunela for umsebenzi. Angazi ukuthi kuye kwenziwe kanjani, nikuphi nina nendawo? Umsebenzi? Khona imoto esiyifunela umsebenzi. I-Kia. Okay, ithi hayi lapha ku-WhatsApp ngizokwazi ukuthi ngikunike sekhathalo kumbonisi. Ngiyibonile la, ngazi noma u-60,000 yini. Ngoba ziningi ingakho ngithi iya ku-WhatsApp ngizokwazi ukuthi ngikunike sekhathalogu dali. Okay, bhuti ngizobuyela kwena manje-ke. Okay, dali ukuthi hayi lapha ku-WhatsApp ngizokwazi ukukunikeza yonke ikhathalogu bese uyangibonisa ukuthi yithi uma sekhona, ngisho ukuthi sekhona uma kuthi seyithathiwe ngisho ukuthi seyithathiwe nakhona. Okay baba, anginake. Okay ma. Hayi, engathi kusazoba inkinga-ke kule. Awuthi ngiye kuye ku-WhatsApp usibone. Wayibambe ividiyo soyiqhubeza. Bafethu, ngoba manje akabuyeli phela kumina. Awuthi ngimfonele. Umethe futhi uphinde uthi usazobuyela futhi kumina vele ngimthuke ngithi hayi. Noma engasaleseke ngoba vele uyi-scam. Ngomthuka sengimthuka mina siqu sami-ke. Hayi leli zwi lentombazane. Fonele. Bhuti, ungcono ngisacela uvele ungichazele khona la kwathi. Ngoba ngibuye ngihlushwe yi-network. Uthi ngisacela uvele ungichazela khona la ucingweni ngoba ngibuye ngihlushwe nayi-network ku-WhatsApp. Ya, into engishoyo mama, la ekhaya nguwe lo ufake le e-red, le i-2024 ithi yakho ne? Yebo ma. Yebo. Ukuphi nendawo? Ngisethekwini. Kuphi? Ngisethekwini bhuti. Okay. Thina ngama-bank representatives sesentshurweni ye-registrar eGauteng. Okay bhuti, ngilalela. Yes, ama-price alalistiwe lapho ngama-buy-now price before auction begins. Once imoto sengivela yangena kwi-auction, i-price iyakhuphuka depending on the register members on the floor. So uma kuwukuthi wena ifuna ngale price before uya kwi-auction, you will have to book it out of auction by paying 30%. Oh, manje ngingafanele ngikhiphe malini-ke for ukuthi ngiyibhukhe? For 30% wayo ka-78. How can we pay it out of 30% to money ngamanje? 78. The 30% wakhona is 26, and then the remaining balance of after test driving is 52,000. So our requirements, you need an ID, physical address, alternative number, next of kin so that we can transfer pro forma invoice. So 2 million after getting pro forma invoice, you pay the remaining balance. Okay, manje ngizokhokha kanjani? Uzongisendela ama-akhawunti yonke into? Yebo, kufuneka imininingwane yakho uzokwazi ukudraftela i-pro forma invoice. Ungisendele i-full name, physical address, ne-email, ne-ID number. Okay, ngifike mina ngikhokhe le mali and then imoto bese niyangilethela-ke. Ikibari siyakwazi ukwenzela mama. And then le mali esalayo bese ngiyikhokha kanjani yona? Angithi uma kuthi unayo ephelele, uyakwazi ukuthi mase ifikile uyikhokhe ibhalance. Oh, ngiqale ngikhokhe lo 30% lo and then-ke imoto ithi misifikile bese ngikhokha le mali ezobe isisele. Yebo.
Ngisacela ungisendela-ke baba izinto ukuze ungitshela ukuthi angenze kanjani. Sengikusendekile ukuthi awusende inani. Okay. Mina ngikhuluma noba igama. Uzukile waba? Kadudula. Okay. Imoto nifike umuntu uyibona ngalesikhathi lesi esenimlethele ngaso. Angithi uyayibhukha out ama-options uyayikhethela ukuthi ufuna yiphi option. Ufuna ukuregister for option kodwa i-price ngeke isafana izokhuphuka triple noma double. Ngakho seyifikile lapho kwena uyakwazi ukuthi-test driver ohappy ngawo ukhokha remaining balance. Okay, but ngiyakuzwa. Okay. Ukhuluma nami lapha wendoda lalelo iscam wena ungazoda ucathi ngakhokha imali imoto ongayibona ungazobhosha wena amasimba enje uyazwa. Ukhuluma nami imina lo kade ekhuluma lo nguyanya wena uyiscam ucathi ngakhokha imali engaka imoto ongayibona ungazodaba wena sihlamba. Ukhuluma nalo kade kufonela. Ukhuluma nami mina lo kade kufonela dot shit. Uyiscam wena. Angithi uyazwa. Manje kanti ubala okhuluma nawe udidwa yini manje? Hayi ke. Hayi imina lo kade ekhuluma manje. Udakiwe wena. Uyiscam wena. Kanje ngiyakutshela ngithi uyiscam udakiwe. Sihambe nikhohlisa abantu. Ebengikhuluma naye kokwanini ba? Okwamanje kanti ubala okhuluma naye wena manje. Othi ngimfonele. Vele wathide. Ngimfonele. Othi ngimconfuse futhi bese ngikhulumisa komuntu wesimanje. Yebo bhuti. Hello? Yebo bhuti. Uyangizwa? Hayi ngiyamfo. Vele waconfuseka ke lo. Hayi ngiyayivala manje le video. Sure. Okay, bafethu ngiyayivala ke le. Phela niqhubeke ningifolowe khona ngizonipostela amanye amavideo.